be holy akekho umuntu kusho ukuthi sifana nalaba manje kuthiwa yini lama main line lawa bathi ngeke usindise usanyathela intuthana uma sinento esiphikayo kusa yabona content ngifuna ukunitshela wona bafowethu ukuthi unemali akusho ukuthi ukhuluma kahle baningi abantu abanemali abagejayo mase bekhuluma ukuthi udumile akusho ukuthi uzokhuluma into right ukuthi une TV kuthiwa yini lento lama shows alapha ku TV no ukuthi une reality show ku TV akusho ukuthi uzokhuluma into right ukuthi uvela ku TV akusho nezinyanga ziyavela ku TV nabathakathi bayavela ku TV naba ama product bayavela ku TV neinkabi ziyavela ku TV nezihlobongi neziphinki ziyavela ku TV naba ngaligcina izwi kaNkuluNkulu bayavela ku TV so ukuvela ku TV akuqualifyise ebungcweleni akwenza ube right ngeke ngibuke emingcwabeni makufika isikhulu sendawo sihamba ngoMercedes Benz sihamba ngeJeep sihamba ngani whatever khaya ekhona ngisho ukuthi sihamba ngeRolls Royce noma ngabe sihamba ngani sifika kuthiwa animsukela uzwe sethiwa yakanikezwe ithuba Nkosi yami kube nezwa lisho sivale sisukume isigwili sithi viva bani viva sisho iqembu elithize lepolitiki into esingayidingi lemngcwabeni yabo sisukume isigwili sikhuluma into eyodwa ezodala umndeni abantu kuphela umndeni khona abantu esibanikeza ama opportunities basilimaza sibanika lama opportunity ngoba sibona ukuthi umuntu ngoba unemali noma ugqoke kahle noma mhlawumbe unemoto enkulu or mhlawumbe ufunde kakhulu akusho khona abantu abafundile kodwa abangafundisekile baningi abantu abafunde kakhulu kodwa abangafundisekanga abangakwazi ukubeka indaba kahle ufundile yena unazi certificate kodwa mekwasuka mawumthatha umnika ibandla uzokona baningi ngeke ngibone emnifundiswa sezijuza amathe ngoley'hlanu la sihamba khona sihambe sishumayela uzifice ethaveni sezithe sijuza amathe kwehlamathe la seziyokozele uzibuza ukuthi imfundo le ayimtsheli yini ukuthi wrong lempilo ayiphilayo umfazi ahlala ekhaya kuze kuyosa abuya azokhala esontweni athi bazane ngikhule ekseni eshi principal isiziyokozele ethaveni so ukuthi ufundile akusho ukuthi unoNkulunkulu ukuthi ufundile akusho uzokhuluma kahle baningi abantu abafundile kodwa abamabhimbi mase kufanele babeke indaba asifundeni uIsaiah chapter 6 kaningane zakwethu angifuni ukulibala kakhulu egameni lika Jesu Isaiah chapter 6 verse number 1 uthi isihloko sakhona ukuthunywa kukaIsaiah ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya ngambona uSimakade lamikile la 2021 itranslation ethi uSimakade engasho ukuthi uJehova alright ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya ngambona uSimakade ehlele esihlalweni sakhe sobukhosi umsila wengubo yakhe ugcwalisile ithempeli verse 2 ngaphezulu kwakhe kwakumi amaserafi lelo nalelo lalinamaphika ayisithupha ngamabili lamboza ubuso ngamabili lamboza izinyawo ngamabili landisa right bese uthi verse 3 elinye lamemeza kwelinye lathi ungcwele uSimakade wamabandla umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakhe ngifuna sibambe ivangeli lokungcwele namhlanje uIsaiah uyabona from verse 1 ubuka lento ethi ubona umbono ngamanye amazwi ukuthi ngokufa kwenkosi uZiya kwavuleka ipage ukuba ngikwazi ukubona inkosi uthi ngayibona ihleli siphezulu esihlalweni sayo uthi umsila wengubo yakho ugcwalisa ithempeli likaNkulunkulu uthi ngabona konke ngazi ngabona ngishingelo samaserafi now content ngifuna sinake la uzibona zonke lezi uma kuthiwa wagcina la uIsaiah wayezophuma nemessage wrong aphume engalungisiswanga yena kodwa ayoshumayela baningi abantu ababone imbono baphuma bamboshumayela baningi abantu ababona imbono baqala ama ministries bengalungisiswanga izwi wakho usezolungisiswa manje ungathathi vision eyodwa bese uyayiconfirm ukuthi uNkulunkulu ungithumile no it can be because iBhayibheli lithi ulinda umbono ngokuba umbono ngowesikhathi uyalinda umbono uzufezeke awuvani uthathe nje ivision eyodwa bese ugijima nayo uthi ubizo uNkulunkulu no lalela la uIsaiah makuthiwa wathatha le portion lesayifundile wazi uhamba nemessage wrong ayotshela abantu ukuthi ngimbonile uNkulunkulu ngibone ngishingelosi kodwa yena ebengalungile uyalungisiswa uma ubizwa uNkulunkulu awubizwa uNkulunkulu bese uyahamba nje uvana uhamba uthilileka nje uyalungisisa uNkulunkulu uyakulungisisa izwi wakhe semlungisisa izwi ivangeli lokungcwele sifuna ukukhuluma ngalo namhlanje lithi kwamemeza iseraph verse number 3 lathi ungcwele uJehova noma uSimakade wamabandla
uthi ungcwele uJehova uSimakade wamabandla umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakhe kwathi ngathintwa legama elithi ungcwele izwa kusephendula uthini uIsaya olalonke bengakazayisho lento kodwa makukhulunywa ngobungcwele izwa ukuthi uthini kuthiwa izinsika zomnyango zathuthumeliswa yilelozo liphi izwi lokuthi ungcwele ngoba ilona lodwa ivangeli lobungcwele lenza uthuthumele awuhlali nje esihlalweni ukhululeke ukipitile makushunyelwa ngobungcwele awuhlali nje esihlalweni uqhiphotheke kade ubuya kumfazi womuntu makushunyelwa ngobungcwele awuhlali nje esihlalweni uthilileke nje ubwazi ukuthi unama boyfriend unama girlfriends la ngaphakathi uma kukhulunywa ngobungcwele masithinta ivangeli lobungcwele uyathuthumela lithi kwathuthumela ngishiya insika zendlu uthi ngase ngithi uIsaya ke manje uthi ngase ngithi maye kimi ngokuba ngiphelile lokhu ngingumuntu ongcolile futhi nezindebe zami zomlomo zingcolile and ngiphakathi kwabantu abandebe zabo nabo zingcolile bese ivangeli lobungcwele lathi malifika makukhulunywa nje ivangeli elithi ungcwele lamenza wazibona ukuthi ungcolile uma sishumayela ngobungcwele sisuke singeve sihluleka sisuke sifuna umuntu azibone ukuthi ume kuphi noNkulunkulu ngoba ilona lodwa ivangeli lobungcwele elikwazi ukuveza ubunqunu bomuntu uma ngithi you will be blessed nizobusiseka bazalwane uNkulunkulu unithanda nonke nesifebe siphakama sithi Jesus nokipitila phakama nomfundisi oqonyile oqome esontweni uphakama sithi Jesus nodla imali zabantu nobonwayo wenza ama-1-on-1 sakhuluma kaze usafundisa nodlalayo udlala kakhulu ngoba ayikho into emthinta kodwa masike sakhuluma ngobungcwele sathi philana ubungcwele uNkulunkulu ungcwele siyoya kuyena ngoba singcwele uyaqala umuntu ahluleleke uma ehluleleka umuntu aqala azibone ukungcola kwakhe uIsaya kuverse 1 verse 2 wabona uNkulunkulu wabona amaserafi akuzange kumenza avuma izono lo kodwa kwathi iserafi lingaqala likhipha izwi lithi ungcwele uJehova wamabandla kuthiwa waqala uIsaya wathi no man angikwazi ukuma-ke manje waqala kwathuthumela ngisho iminyango iy'nsika ezibona zathuthumela waqala wathi maye kimi ngokuba ngumuntu ongcolile futhi ngihlezi phezu kwabantu nabantu abandebe zabo nabo zingcolile uyalizwa ivangeli lobungcwele lenza uzibone ukuthi uhlele endaweni erong uma kungashunyayela ubungcwele siye ukushumayela ubungcwele abantu bayoqhubeka bakipite bekholwa basimele ngamazwi amahle Sunday kodwa ngolesibili apuyele emkipitweni wakhe bayolimala abantu sikholwa ngoba asikhe ebungcweleni bafowethu uNkulunkulu sombona ngoba singcwele uIsaya kwathi kungakhulunywa ngobungcwele waqala uIsaya wathi no angikwazi usezothunywa njalo basoba ungathunywa ungalungiswanga for every man of God ethunyelwe emhlabeni ukushumayela ethunyelwe ukuyophilisa abantu ethunyelwe to start maybe mhlambi movement ethize noma ngabe yindobizelwe yona uyakhiwa nawe kuqala baningi abezwe izwi bagijima ngenxa yezwi abalizwile bengakhiwanga sikubona endleleni ukuthi awakhiwanga siqale sibuke kwi-dress code ukuthi no man walizwa yenizwa ubona umbono wazibona ingelosi zafika speak wabona kodwa izwi lokulungiswa lizange lifike kuyena uyalungiswa uNkulunkulu uyalungiswa uNkulunkulu uZacharias lithi iBhayibheli wayekade eyi-tax collector ebuya zithathele futhi la kuloko akukoleka kodwa mhlazane wona uJesu ethi uJesu insindisi ifikile kwakho mhlazane uJesu eyongena kwakhe waqala ngalolo suku wathi no sengizothatha konke lokho bengikuthatha kubantu ngikubuyisele okunye nginikele ngako kwabampofu nginikele ngabo kubafe waqala ngoba ivangeli lobungcwele lenza uhluleleke uye kubugebengu khona uyayeka ukutshelekisa ngemali ukholwa mase ubamba ivangeli lobungcwele amanye amaqili azongalingena izulu abazalwana abanama-tuck shop abazane abadayisayo badayisa ngisho ugwayi why wena ungawubhema ugwayi kodwa udayisa e-tuck shopini yakho khona izinto ezizosixabanisa noNkulunkulu ubungcwele buyafuneka ubungcwele is a must for every born again Christian asiqhubeke sifunde izwi lenkosi incwadi yabase-Efesu chapter 4 verse number 21 to 24 mawufunda verse 23 kuya 24 lithi nimbatha umuntu omusha owenziwe noma odaliwe ngokaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni yes nimbatha umuntu omusha asambatha umuntu omdala esasithuka ngayo inhlamba sasimbathe umuntu omusha manje owenziwe ngokukaNkulunkulu
wenziwa wamusha ebungcweleni. uNkulunkulu uyayifuna lento yobungcwele. Uyifuna lento yobungcwele. Ngeke uphile bafethu ubungcwele ungazihlambululi. Ngeke ubuphile ubungcwele ungazikhuzi. Ngeke uphile ubungcwele ungabuyeli kuNkulunkulu mawonile uthi baba ngonile kulizwe. Ngeke uzuphile ubungcwele. Ngeke uzuphile ubungcwele. Ngeke uzuphile. AbaseThessalonika chapter 4 mawufunda uverse number 7 lithi uNkulunkulu, Thessalonians chapter 4 verse 7 lithi uNkulunkulu akasibizelanga emanyaleni kodwa usibizele ebungcweleni. Uyabuza ubungcwele khona into esibizelwe kuyona. Ungasho ukuthi ubizelwe esontweni. Mina ngabizelwe ubungcweleni not isonto. Alikho isonto engilidefendayo. Alikho isonto engilidefendayo. Ngisho ngakhulela kulona, ngisho ngahlala kulona, ngisho ngangigcinwe kulo, ngisho langamukela ngilimele. Alikho engilidefendayo. Ngidefenda inkolo yobungcwele ngoba inkonzo yobungcwele mawugcina ubungcwele uzombona uNkulunkulu. Kodwa mawungabugcinanga ubungcwele uzohamba uphelele ehlane. Wosala ehlane mzalwane. uNkulunkulu asibizelanga emanyaleni kepha usibizele ebungcweleni. 1 Thessalonians chapter 4 verse number 7. Ubusuku kuRevelation isambulo chapter 14 verse number 6 mangabe ngiyikhumbula kahle le verse. Lithi ngase ngibona ingelosi iphethe ivangeli laphakade. Khona ivangeli laphakade. Ngiyabona la usazophela ke la washunyelwayo njengamanje. Kodwa khona ivangeli laphakade. Makuthiwe laphakade into engapheli. Kuthiwa an everlasting gospel. Ngabona le ngelosi preacher an everlasting gospel ihamba emkhathini. Ithi le ngelosi, ithi ke le ngelosi mesabeni uNkulunkulu. Mesabeni uNkulunkulu. Nimnika udumo ngokuba ihora selifikile. Liphi ivangeli lokusaba uNkulunkulu? Namhlanje makusukuma umuntu ebandleni eshumayela uzokutshela ukuthi uzophumelela khona unjalo uNkulunkulu ukuthanda unjalo. There is no verse bazalwane. Alikho ivesi elisho liyonto. Ukuyaphenduka ebini bakho umuntu uyaphenduka ebini bakhe. Inkinga yethu bafowethu njengamanje we are listening to many preachers. Yabona nje efonini yakho nama atheist, unama scientist, bonke bathi bayakhona. Unezinto eziningi. As a result uzobona emva kwesikhashana ukuthi hey kune gap enkulu kabi between me and my God. You won't know man. I'm very far. Yabo izinto ezasikade zenzeka njengamanje abantu abagcwele ko YouTube kubukuphi babanye bashaya ilimi bathi asisekho, bathi abaprofeti abasekho, abapostoli abasekho. Kusho into eziningi kanye siyako uma kungasekho konke kupho okukhona. No, sizolimala bafowethu uma sinaka izinto ezishiwa abantu. Yabona njengamanje izinto ezine influence kakhulu kwimpilo yomzalwane izinto ophila ngazo daily. Yabo izinto ophila ngazo daily njengamanje babuka iTV kuthiwa kulomhlaba njengoba su8 billion emhlabeni. Kuthiwa abantu aba over 2 billion babuka iTBN. Uyayazi yaqala kanjani iTBN? Uyazi ukuthi uPaul Crouch owayiqala wayekade ethunywe uSathane. uPaul Crouch benoYan umfazi wakhe bayiqala ngo1973 yaqala ngo1973. Enye into musu kuyibuka ngokuthi iqalwa ubani, ibuka ngokuthi yapi. Funa buza uNkulunkulu lento engiyibuka iyapi. Abantu njengoba ngisho ukuthi uma kwavela ku TV abantu bacathi uzokhuluma into enengqondo. Yini into enengqondo ekhulunywa kwiTBN? iTBN bayibiza ngeTrinity Broadcasting Network. Yaqala ngo1973 iqala uPaul Crouch ephuma eAssemblies of God wahlangana noJim Baker. Bayamaza abantu Jim Baker wahlangana naye bavula le television bethunywa uSathane. Baningi abantu abazwe ivoice kungakona uNkulunkulu kade ekhuluma. Baningi. Khona into kufanele uyibambe kufanele ngekuphe yona namhlanje. Ivoice kaNkulunkulu iyafana nevoice kaSathane. Baningi abantu abezwa ama voice belele bavuka benza kungasho uNkulunkulu. Nawe nje khona izinto ofisa ukuzixolisa manje wawuthi uNkulunkulu owazisha ngithi mina ningixolela I'm just a holiness preacher ngikhuluma lento ekuthiwa ngikhuluma eyiqiniso futhi angifuni ukukuvala ngamavesi ngidlale angidlale endlini kaNkulunkulu. Bazalwane sonke somehow khona la silalele wrong sathi uNkulunkulu kungayena. Uhlukanisa kanjani ivoice kaNkulunkulu nevoice kaSathane? Ivoice kaSathane iyafana nekaNkulunkulu. Yazi uhlukanisa ngani? Ngomoya engcwele kuphela. Uma unomoya engcwele ugcwalisiwe ngamandla kamoya engcwele. It's where ukwazi ukuhlukanisa ukuthi this is God, no this is the voice of the enemy. Uma ungakwenzanga lokho ngeke ukwazi ukwahlukanisa. uPaul Crouch wayiqala lento kwaqala kwabekwa imbandela. Wakwamuza umuntu ekhuluma ngesono kwiTBN namanje
ineminyaka over 50 years yaqalwa ngo1973 iqala uPaul Crouch benonkosikazi wakhe uYani benikelelwa bayambe bethatha ama donations kwaqala kwabekwa imbandela yokuthi mawulapha ngeke ukhulume ngesihoko mawulapha ngeke ukhuza izinto zeTrinity mawulapha ngeke ukhulume ngesihoko mawulapha ngeke ukhulume ukuthi kunokuhlulela okuzayo lalela namanje ama preachers akushumayela khona kushumayela ama preachers from LA abantu ababuye bayogembula nabafazi babo ko Las Vegas begqoka amawasho obani million dollars abantu ababuye bavezwe ko TV beshayisa ama champagne bet bejabulela imali zemnikelo kodwa bengakwazi ukusho unikelela izingane abakhonza nazo siyapi kanti ivangeli lobungcwele liphelelepi ivangeli lobungcwele uYani lo ufe ngo2012 eseyisidakwa uYani lo weTBN umfazi wakhe uPaul Crouch ufe ngo2012 eseyisidakwa uYani ufe ngo2016 eseyisiphinki becwile kulama million anikele oBenny Hinn becwile kuona lama millions Benny Hinn yesterday kade confessa kwayena ethi no nami ngiyaxolisa sengithathe kakhulu imali kubantu ngiyithatha ngeze $500 bani prayer line yonke lento ebade ngizenza I don't believe ukuthi uphendukile because mawuphendukile uyazishiya izinto akade uzenza ubuyisele izinto kubantu uyabona uzake ubafethu ethola ivangeli wathatha konke akade kuthatha ngokungemthetho kubantu wakubuyisela okunika abampofu okunikeza izintandane wasuka yena olandela uJesu usho njalo kwindoda ehlakaniphile noma ecebile mayimbuza ukuthi ngenze njani ukuze idlifa lombuso kaNkulunkulu uthi uJesu uyayikhumbula imithetho ukuthi yazisa uyihlono uyayitshela ithi yona konke lokho ngikubambile nje kwasebusheni uLuka chapter 11 lo uthi ngikubambe kwasebusheni lo ube sethu uJesu salelwe into eyodwa hamba uthengise konke nabo awukwazi ukuza nengcebo yasemanyaleni endlini kaNkulunkulu awukwazi ukuzohlala nengcebo yasebungomeni endlini kaNkulunkulu mina lo I'm a living testimony mina ngufakazi oqinisile mina izinto zobumnyama enganginazo ngazishiya zonke mhlazane ngisindiswa enjani leli ivangeli koqhubeka nezinto zobumnyama uzuthi hayi zithengiwe nazo ngegazi azithengwa akuthengwa impahla yakho kuthengwe wena ngegazi ufe ngo2012 ke uPaul Crouch eseyisidakwa umfazi wakhe lo uYani ufe ngo2016 eseyisiphingi umntana wabo unama rape unamacala ama rape akade egqitshwa ngeimali zeTBN ezinikelwa abafundisi abashumayela kuleyanto into musu kuyibuka ngemovement ibuke ngombono ukuthi isuka phi yapi akusho ukuthi into mayivela ku TV njengoba ngitshethi ibukwa u2 billion over 2 billion abantu abayibukayo bangapha abadukisekayo lapha namhlanje ngena abantu abaqhumisa imililo kudlalwa estage ngena abantu abagcwele ama-tattoo abafundisi njalo abashumayela ku-TBN and ngeke babaxoshe because bakhipha imali bayabakhiphela imali ivangeli lobungcwele sazi ivangeli lemfihlakalo uthini uLeviticus chapter 19 uverse number 26 lithi aniyukudlala utho linegazi ningenza imlingo ningahloli imhlolo ningaziloba amabala amathathu lithi iBhayibheli asingawenzi ningaziloba amabala nginguJehova namhlanje bayaziloba amabala ama-preachers bayavela lapha ku-TBN bayakhokha ngeke bakhuzwe futhi uyabona umuntu okuphakelayo kunzima kumshaya kunzima ukushaya inkabe ekuphakelayo ezinye izinto bafowethu amanye amaplate aletho uSathane bese nithi hayi kuhle exactly wadayisa konke wathi uzobusenikeza abampofu bayakwenza lapha abakwenzi bayakwenza yabona bafowethu I want to tell you something angidefendi umuntu la kodwa ngifuna ukunitshela ukuthi nikhulume kakhulu ngoBushiri angiyena umngane kaBushiri ngiyena nje umngane kaBushiri kodwa uBushiri ubenihlula abaningi amasonto yawahlula uBushiri benento ekuthiwa iBacon of Hope la khona bethatha khona ama-parcel okudla ayopha abantu abahluphekile amabandleni awakwenzi lokho abafundisi beni bachoma ngezimoto akutshela ukuthi manje ngizothenga iJaguar entsha ite sport car ite leather seat it what bazalwane ziyondliwa intandana abafelokazi bayondliwa ziyanakekelwa uhlulwa ngisho ukunika ingane u1000 yo register university college nje la kuma FET colleges uhlulu kuyinika u1000 kodwa ufaka iwash la 300,000 banihlulile bona laba benithi bangcolile banoSathane banihlulile kodwa balenza ilizwi noma ngabe ke babhedile badayisa ama products banjani it's fine but
kodwa mangathiwa kuyiwe eminikelweni banikele ngaphezukweni. Banikele ngaphezukweni. Ivangeli lobungcwele. Bafowethu siphila ubungcwele endlini kaNkulunkulu. Ukuphila ubungcwele ngisho kwakho, ngisho kini ubungcwele. Mfazi wakho angahamba iqula amacala okuqonywa akho umfundisi uyinciko. Mawusisi, bafowethu, mawusisi udade, phila ubungcwele man. Abantu bakubone kuwena ubungcwele. Ubungcwele buyaphilwa, akekho noyedwa ozobona uNkulunkulu engenapho. Alisho ukuthi engenasiphiwo. Isiphiwo ungaba naso sibe sikhulu kodwa ubungcwele yibona obuzokwenza ubona uNkulunkulu. Uma ungenabo ubungcwele ngeke uyibone inkosi. Philani nibe ngcwele. Ngisho ugqoka uzibuza ukuthi kungcwele into engikufakile. Kungcwele asikwazi ukuyolanda insizwa ngale emikipitweni silandezweni. Sifike sibone izwe endlini kaNkulunkulu. Liningi izwe namhlanje endlini kaNkulunkulu. Liningi izwe. Awukwazi ukuphila ubuzwe ule endlini kaNkulunkulu. Phila izwi likaNkulunkulu endlini kaNkulunkulu. Silande bathi omunye usisi ngathi ngikhuluma enye indawo wathi ayibona basuke bebukane ezintweni esizigqokile. Babuye emkipitweni labantu bayayazi lento abayibonayo. Bayayazi. Bekhunyulelwa mfana zonke izinsuku behlala nomuntu elala naye noma inini methanda. Behlala nomuntu obemthanda ekipite naye. Siyamakho usuku nosuku njobe lenkonzweni siyamakho akusho ukuthi abone usa weak. Ingakho iBhayibheli phela lithi akungabe usanda kholo beka izandla. Uyabo khona izinto engafaka usheshe ungene kuzona musanda kholo. Kodwa uyabuka manje le bandleni ukuthi nayi lento ekade ngiyibuka emkipitweni. Hawunanka amathanga avele obala le bandleni. Yabo nayi cleavage ivele obala. Usekhumbula usenkonzweni kodwa ukhumbulizwe ukungaliphila ubungcwele. I want to tell you something guys. Musani uku-entertainwa intshumayelo. Njengamanje kunentshumayelo zozikhali, kunentshumayelo zompungosi, kunentshumayelo zomahlaba, omahlangu. Bonke laba futhi abashumayelile ngaphambi kwethu thina esikhula manje noma ngaphambi kwethu uNkulunkulu asibizile. Bonke labo baba abadala nabanye mhlambe singabazi abashumayelile. Ninentshumayelo enjalo khona ngisho zobhengu, khona ngisho zongidi zikhona. Zenzani le ntshumayelo kuwena? Usahlulwa ukuhloba namanje usahloba. Zenzani le ntshumayelo kuwena? Man of God, zenzani le ntshumayelo kuwena? Zigcwele ungalichaza izwi from Genesis to Revelation. Zenzani le ntshumayelo? Namanje usagunda ikhathi ekhanda. Namanje usafaka amagolide. Into ongazikhipha lezi. Kodwa ngoba unenkani. Awuthi ngikutshele lokho bese ngiyathandaza. Ivangeli lobungcwele ngeke liphele. Abantu abakhuluma njengami ngeke baphele noma ngingafa mina. Kona onke lokuthreatenishwe ngithreatenishiwe. Ngiyonixoxela ngelinye ilanga ukuthi ngithwale kanzima kanjani endleleni. Ngisatshiswe kangakanani. Kufonelwa ngishiya inkabi zikhuluma nami zingitshela ukuthi kukhishwa imali kuthiwa ngibulawe ungakapheli u3 days. Ngiyaphila kuze kube namhlanje. Uma ngifa bayosala abanye beshumayela. Ukufa kwami akuyikuba into ephelisa ivangeli. In fact ukufa kwamasosha kwanda kweyikhali. So uNkulunkulu ukhulumile. Yes Lion kuyicala. Funda. Sifundele wena uLeviticus chapter 19 verse number 26 to 28. Sifundele wena. Bafowethu, ngeke simbone uNkulunkulu masiphila ubungcwele, asiphileni ubungcwele. Ubungcwele buyafunwa uNkulunkulu. It's a must for every born again Christian. Ubungcwele. We have to live a holy life. Ube inceke uphile eholole ungaloku ubuzwa ko sister. Cha. Ne courtship lesigcwele emabandleni asenzi kanjalo bafowethu. No. Yabo manje nje ngisho wonke ama-podcast akhona uzokhulunywa ngemijolo, khulunywa ngalokho hayisicela ukubuza ukujola yini le nibabela kangaka endlini kaNkulunkulu. Nibabelwa izono ngoba anifuni ukuphila ubungcwele, anisayihlambululi, anisathandazi, anisalifundiswa. Manje nilifundela ukuphikisana kuphela. Iyona into esilimaze kakhulu thina njengebandla likaNkulunkulu. Kufundwa iBhayibheli, akufundwa ngomoya manje. Kuvane kufundwe iBhayibheli alifundwa ngomoya engcwele, ucela umoya engcwele mozulu. Ulifunda njengenovel, fundela ukuyophikisa abanye. Asenzi kanjalo. Let us pray. Ake sithandaze bafethu sohlangana ngeweekend. Sohlangana ngomgqibelo ngegama lika Jesu ngo8 o'clock. Khona la live ku TikTok. Let us pray. Number yami yocinga ithi 073 956 3978 073 956 3978. Facebook page uZibusiso Ngcobo. You can follow that page uZibusiso Ngcobo. Ku YouTube guys ngiyacela ngoba nale video every video siyenza inkonzo zamatende live wonke wa Facebook wala
everything esiyenzayo ikhona ku YouTube. Go and subscribe bafowethu ku YouTube Prophet Zingcobo. Ngiyacela nihambe ni subscribe uzothola everything updateke uzoba updated kuyona yonke into esiyenzayo. God bless you. Ngiyacela ukuthandaza nawe manje egameni lika Jesu. Ngicela ukube sengisho lokho next week guys